Beyikho ngathi. Ayikho lengazaphu lenkulu. Ingazulu lento ahlangene ngayo. Zonke izisebenzi zenkosi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Ngiyacela ke bazalwane ukuthi sifunde nje kafishane, kuningi obesenhliziyweni yami nebengikuhlelile, but I believe ukuthi uMoya Oyingcwele uzongihola. Ziningi uNkulunkulu izinto ayikhulumile nami ngihlezi lapha phansi, amen. Mhlawumbe okunye ebenginakho angizodlula kukho ukuze sithandaze. Kukhulunywe kakhulu ekhaya, kufundisiwe, amen. Ziningi izinto uNkulunkulu ayikhulume phezu kwempilo zethu, amen, ebengiyingxenye yazo nami kakhulu, haleluya. Ngiyacela ukuthi sifunde lapha uGenesis chapter 1 egameni lika Jesu, siphinde sifunde, ngicela ukuthi niphinde nivule ngokuka John. Angazi bazalwane uma ngishilo yini igama lami, kodwa ngicela sonke siyalazi, amen. Kunokuzola bazalwane, ngiyakholwa ngisindisiwe, amen. uNkulunkulu wangenzela umusa. Lude lolu hambo, lude, amen, lude lolu hambo, kodwa uNkulunkulu namanje usahamba nami, amen. Angimile ke ngoba ngingcono bazalwane, angimile ngoba ngingcono, amen, kodwa uNkulunkulu ungenzela umusa. Hawu bazalwane, mhlawumbe khona bebengama la abangcono kunami, amen. Umusa kaNkulunkulu, amen. Uhambe lolu lude, lunezinto ey'ningi, amen. Udlula kuma-challenges amaningi ahlukahlukene, but I'm looking at the grace and mercy of God upon my life. Angazi nami ngifike kanjani lana, amen. Angazi nokuthi ngifunani lana. Umusa, umusa bazalwane kaNkulunkulu. Ingakho namhlanje bengiqala ngithi ngikhuluma ngithi angifuni ulale, ngifuna uvuke kwavele sekusile, ngoba akumele uphindele emumva uyilo muntu ofika uyena. Yebo, zimnandi iy'ntshumayelo, kodwa kufuneke sithi ukunyuka kancane, sinyukele ezweni lakamoya, ngoba ezweni lakamoya yila uzogaina khona your strength, ila uzoregaina khona your power. Kwenzakalani ezweni lakamoya? Amen. Ezweni lakamoya yila khona kuvele kumele ngabe uhlezi ukhona, amen, ngoba thina uNkulunkulu mesibiza akasibizelanga enyameni, amen, wasibizela ezintweni zakamoya, amen. Uyabona into leyo ukuthi lento ekhona ukuthi engathi uyangena kuma uyaphuma, thina impilo yethu akumele ngabe injalo, amen, ngenxa yokuthi sabantu bakamoya, amen. Lento yizwana lenkazimulo, yizwana inkazimulo ekumele uphile nayo impilo yakho, njengoba unayo impilo yakho lo ekumele ngabe uyayiphila ubusuku nemini. You are not a visitor in the kingdom of God. Awulona i-visitor, awusona isivakashi. Lento iyona la, ilento kumele ube iyona ngaphandle. Lamandla owazwayo namandla okunqoba yilamandla ekumele uhambe nawo ngaphandle, unqobe zonke izinto ezima phambi kwakho, amen. Kulungile bazalwane, ngiyacela ukuthi sifunde ukuze sizothandaza. Ngiyacela sifunde uGenesis chapter 1. Ufunde kanje: ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Umhlaba wayehlala engenalutho, kwakungubumnyama phezu kodwa, kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kodwa. Ake sithi bazalwane, wehla wenyuka phezu kodwa, haleluya, phezu kwamanzi. Ngaxosazana, ngiyabonga ukucorrectile, haleluya. Kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi, haleluya. Ngiyacela ukuthi siye lapha ngokukaJohn, sifunde, ngicela sifunde u chapter 1 nakhona. Chapter 1 verse 1. Kunama verses nje awu-few bazalwane ngifisa siwabheke, kodwa uma uNkulunkulu evuma, amen. Ngiyacela ukuthi sifunde laphaya uNkulunkulu nomuntu nomsebenzi kaJesu Kristu. Eqaleni uNkulunkulu, eqaleni wayekhona uLizwi, amen. Inhliziyo yami kuGenesis, ngiyaxolisa. Eqaleni wayekhona uLizwi, uLizwi wayekuNkulunkulu. uLizwi wayenguNkulunkulu. Yena loyo wayekhona eqaleni kuNkulunkulu. Amen. Cela silapha ku verse 6. Wavela umuntu ethunyiwe ngoNkulunkulu, igama lakhe linguJohane. Amen. Ngicela futhi sijobe nje bazalwane, siye lapha cela seku verse 9. Ngicela siqhubeke nawo kancane bazalwane, singalahlekelani. Ngizama ukuthi ngingafunda amavesi amaningi, kodwa ngiyabona ukuthi sizoba nenkinga. Amen. Cela selapha ku verse 8. Yena wayengesikho ukukhanya, kepha wayefakaza ngokukhanya. Kwakungukukhanya okuqinisileyo okukhanyisa wonke umuntu, okwasekuze ezweni. Wayekhona ezweni, izwe lavela ngaye, kepha izwe alimazanga. Uverse 12: Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okube babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Amen. Abangazalwanga ngagazi, nantando yenyama, nantando yendoda, kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Amen. Ngicabanga ukuthi sike sezwa kakhulu kukhulunywa ngendaba kaJohane. Amen. Ukuthi uJohane yena wathi befika noma ememezela, wayememezela ngokukhanya. Amen. Wathi bebhabhadisa, wayebhabhadisa ngamanzi. Amen. Kodwa kulindelwe owayezobhabhadisa ngoMoya oNgcwele. Amen. Uthi beqhubeka ke la uJohane, uthi beqhubeka ethi izwe loyo alimazanga. Amen. Lithi izwe alimazanga. Amen. Uthi bekhuluma ethi izwe alimazanga, athi uJohane ke, mina khona la ikhuluma khona ngala kuma verses alandela ama chapters, athi mina angisikho lokho kukhanya. Amen. Kodwa ngizomemezela noma ngizofakaza ngaye lo owukhanya. Amen. Khona la uJohane wathi bekhuluma khona, wakhuluma ememezela ethi, bhekani, nanti newundlu likaNkulunkulu, emveza uJesu lo amemezelayo ozwayo. Kwaze kwafika la khona abafundi bethi, siyakuzwa wena lokhu umemezela ngokukhanya okuzwayo, umemezela ngalo ozobhabhadisa ngoMoya oyiNgcwele. Bathi abafundi ke, kanti wena ke ungubani ke wena Johane? Amen. Badideka, babuza ukuthi kanti uEliya yini na? Amen. Bathi ungubani kanti wena igama lakho? Amen. But ngiyacela ukuthi sidlule lapho. Ngiyacela sobe sibuyele, ngicela ukuthi sifunde la ku chapter 2 kafishane. Ngicela sifunde verse 26 eqala, ngixoxe bazalwane ukufunda kade. Amen. UJohane waphendula wathi, verse 26, waphendula wathi, mina ngibhabhathisa ngamanzi, umi phakathi kwenu eningamaziyo. Amen. Umi phakathi kwenu eningamaziyo, yena ozayo emva kwami, omchilo wesicathulo sakhe ngingafanele ukuthukulula. Amen. Ngicela selapha ku verse 32. UJohane wafakaza wathi, ngibonile uMoya ehlezulwini njengejuba, wahlala phezu kwakhe. Nami bengingamazi, kodwa owangithuma ukubhabhadisa ngamanzi wathi kimi, loyo lakubona uMoya ehlala phezu kwakhe nguyena obhabhadisa ngoMoya oyiNgcwele. Amen. Ngiyacela ukuthi sigebise amakhanda. Baba wethu ongcwele, Nkosi uJesu Kristu, nanti izwi lakho, uNkulunkulu wethu, ekuseni. Moya oNgcwele, sikhona sihlangene kule ndawo, sizofuna wena, silambele wena, umphefumulo wethu ufuna wena uNkulunkulu. Baba wethu onamandla, ekuseni abake intando yethu. Ekuseni ukwazi kwethu, qobe ekuseni ne-experience esinayo ngawe, kodwa ekuseni, uNkulunkulu wethu ogcwele, sikhulekela iwayini elisha. Baba wethu onamandla onke, siyazi wena uNkulunkulu uthe ezwini lakho uma ababili abathathu behlangana, uNkulunkulu wethu ogcwele, behlangana ngezwi lakho, wena ubakhona. Sikhona-ke, Moya Ingcwele, kusukela izolo sinale nhlanganyelo noMoya Ingcwele. Baba wethu onamandla onke, ekuseni silethe uqobo lwethu kuwe, silethe konke kwethu kuwe, Baba wethu onamandla onke. Ekuseni sahlule, Nkulunkulu onamandla onke, sahlule ngalizwi lakho, sahlule nangalokhu obusukhulumile kithi, sahlule, uNkulunkulu onamandla onke, bese kuvela wena, kuvela amandla akho, kuvela inkazimulo yakho, kuvela, uNkulunkulu wethu ogcwele, ukusebenza kwakho. Siyakhuleka, uNkulunkulu, ekuseni, Baba onamandla onke, sikhuleka kwintaba, Baba wethu ogcwele, ezimile phambi kwethu ekuseni. Baba onamandla onke, siyathandaza, Moya kaNkulunkulu, Moya wamandla kaNkulunkulu, ukuba izwi lakho, Baba wethu ogcwele, olimisileyo, oligcobileyo, olibekileyo, ukuba, uNkulunkulu wethu ogcwele, bonke, uNkulunkulu wethu ogcwele, abakhuleka kulo nababiza kulo kube ukusinda. Baba wethu ogcwele, ekuseni naba abantwana bakho, uNkulunkulu wethu onamandla, size ngezathu ezahlukahlukene, Baba wethu ogcwele, sisendaweni ezahlukahlukene, kodwa ngiyathandaza ekuseni ukuba uMoya kaNkulunkulu ekuseni usilocate, Baba wethu ogcwele, njengokwendawo zethu nanjengokudinga kwethu. Ngiyakhuleka, Moya Oyingcwele, ekuseni ukuba uNkulunkulu wethu onamandla usifune, usifumane ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba, ekuseni siza nanokufileyo, Baba wethu ogcwele, siyathandaza sithi lawo mandla avusa uLazaru ethuneni, Baba wethu ogcwele, siyakhuleka, Nkulunkulu onamandla onke, sithi wena nawamandla futhi avusa uJesu kwabafileyo, Nkulunkulu wethu onamandla, makasilocate endaweni ezahlukahlukene, ematilongweni ahlukahlukene. Baba wethu ogcwele, ekuseni ngiyathandaza njengokusho kwezwi lakho, Baba wethu ogcwele, egameni likaJesu waseNazaretha, wathi asize kuwe ngokunxusa nangokubonga nangokukhuleka. Baba wethu ogcwele, ekuseni, Nkulunkulu ophilayo, siyathandaza, Nkulunkulu onamandla wonke. Haleluya. kaJesu waseNazaretha. Siyathandaza, Moya Ngcwele, Moya kaNkulunkulu. Siyabonga ekuseni. Siyabonga ekuseni. Ukuthi uMoya ngihleli, I was thinking about ukuza la. Wathi uMoya Ngcwele, our concern is what we gonna do, is what we gonna say. It's not about ukuthi yena uzothini thini. Amen. Wathi uNkulunkulu, you are so okay about walking, kodwa nikhathazekile ngokuthi nihamba nobani. Amen. Konke ku-right, konke kwenzeka ngendlela efanele, kodwa ngiyacabanga yini mina noma kumele ngingene esikhaleni ngoba sekuvuleke ithuba? Uyingcwele ngayena umuntu ekumele aphuntshe. Amen. Uthi bekhuluma lithi izwi likaNkulunkulu, uthi bekhuluma uJesu uthi, "Anginishiyi nodwa." Amen. Ubesethi, "Ngizonishiya noMoya Oyingcwele." Uthi-ke lowo Moya Oyingcwele uyakuniholela kulo lonke iqiniso. Amen. Bese phinde enitshele konke. Amen. Bese phinde enihole. Amen. Ingakho ngithi sikhululekile ngokuhamba, kodwa asikho concern ukuthi sihamba nobani ekuhambeni kwethu. Thina bazalwane sifuna uMoya Ingcwele ukumpintshisa nasey'nhlelweni zethu, sifuna ukumfaka ngoba sekonakele. Amen. Sifuna ukuthi ampintshe, sithi, "UNkulunkulu ke manje sekonakele, ngena." Asibenzi uMoya Ingcwele lo muntu ekuthiwa uzoba wuye kithi, uzosihola. Amen. We are leading the Spirit of God. Umoya kaNkulunkulu ulandela ngemuva nozoshumayela. She is well prepared. There is no space ukuthi uMoya Ingcwele nga-operate. We are so full ourselves in such a way ukuthi uNkulunkulu cannot speak something else. We are so prepared. We don't want to be led by the Spirit of the Lord. Ingakho konakele kanjeya, ingoba siqale sazenzela, kwathi sekonakele, oyima kwayima simbheka lo ekumele alide indlela. The Spirit is there. Umile nje kanje uMoya Ingcwele, ulinde ukuthi uthi wena, "Nkosi, ngihole." UMoya Ingcwele uyayibona intaba. Hayi ukuthi akayiboni, imile, imile, imile ibhekile, kodwa inkinga wena ukuthi ufuna ubhekana nentaba ngaphandle kwe-consultation. UNkulunkulu akasisize, bazalwane. It is okay ukuthi siyazi, kodwa akukho okay ukuthi futhi asazi. Not okay. Amen. Amen. Kumele asihole, asihole, bese siholile, asiholele eqinisweni. Amen. Iqiniso lithi, "Yebo, ngiyayibona intaba, ngihole Nkosi, ungiholele." Wena kumele utshele abantu abanye ukuthi kunengozi ezoba khona, kunenkinga ezovela, but awukwazi ukubona lutho ngenxa yokuthi awufuni ukuphila la kumele uphile khona. Amen. Lezi zikaNkulunkulu umekhuluma uthi abanye bayoprofetha, abanye bayobona imibono, madodakazi, this, that. Amen. But we are not living in that world uNkulunkulu asithembise lona. Amen. Ngenxa yokuthi asifuni ukubambelela ezwini likaNkulunkulu, thina sifuna ukushumayela, sifuna ukuhlabelela. It is okay, ayipheleli lapho lento. Kunamandla kaNkulunkulu ekumele asebenze kithina, asebenze ngathi, kuphila abantu, kusinda abantu. Akuyona iplatform yokushumayela kuphela, akuyona iplatform yokuhlabelela kuphela. Kumele kusuke abantu abangahambi bahambe ngenxa kamandla kaNkulunkulu. Amen, amen. But we are so relaxed. Amen. Uthi umfundisi bekhuluma wathi uNkulunkulu engaze ngavusa igeneration kulesi sikhathi ezofuna uNkulunkulu, ngoba isikhathi esiphila. Akusona isikhathi nje sokushumayela. Isikhathi kodwa sokuthi kubonakaliswa amandla kaNkulunkulu. Amen. Kubonakaliswa amandla kaNkulunkulu kubantu abakholwayo nabangakholwa. Amen. Abanye abantu abasoze bayi-understanda le ndaba yokukholwa ngenxa yokuthi uyangena uyaphuma isimo sisafana. Kodwa uNkulunkulu may he raise a generation kulesi sikhathi ezofuna ukubona amandla akhe nenkazimulo yakhe bhuti. Izokwenzani inkazimulo? Izokwenza ukuthi emathuneni kungaqhubeki kuthuleke kodwa emathuneni kube nomsindo manje. May God raise a generation engasile ukuzodlala. Bazalwane kade yaqala le ndima. Kodwa uNkulunkulu akenza umehluko. Amen. Akenza umehluko uNkulunkulu. Avusa abantu benhliziyo yakhe. Amen. Azobalida. Balandele abangebe befuna ukulida. Ngoba the reason uNkulunkulu engakwazi ukusebenza ngendlela efanele yingoba thina siyazi ukuthi kumele senzeni. Okay. Asifuni ukumbuza ukuthi kumele senzeni. Umphapho ugcwele uyasoulful. We are so full bazalwane. But I pray ukuthi uNkulunkulu akenze isikhala. Akavula isikhala, avula isikhala nhlangothi zonke. Ukuthi abuye abuyele endaweni yakhe kithi. Amen. Ukuze azokwazi ukwenza njengalokho ethanda ngathi. Hey, awesome. Amen. Ngicela siphakame sikhuleke. Thank you Lord. Akukwazi kwethu. Awu intando yethu. uNkulunkulu wethu ongcwele. We allow you ekuseni to lead us again. Yazi bangcwele kuyiqiniso ukuthi bese sikhola phambili. Ungesenanto yokusho, ungesenanto yokwenza. Kodwa ekuseni Moya Ongcwele siyathandaza ukuba uNkulunkulu wethu onamandla uphinde uthathe indawo yakho kithi. Baba wethu onamandla onke ekuseni uNkulunkulu wethu ophilayo siyathandaza ukuba usigcwalise usigcwalise kabusha ngamandla akho nangenkazimulo yakho yonke epheleleyo. Baba wethu ongcwele siyathandaza ekuseni uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuba uNkulunkulu wethu ongcwele uvele uNkulunkulu wethu onamandla onke uvele ezimweni zonke uvele empilweni yethu yonke yakamoya bese uyangenelela. We pray for growth uNkulunkulu wethu ongcwele. We pray uNkulunkulu wethu onamandla that you renew our strength. uNkulunkulu wethu onamandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele siyathandaza ekuseni ukuba uNkulunkulu wethu ongcwele uvuse umoya wakho okithi ngaphakathi. Baba wethu onamandla onke siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi wona lowo moya owasipha wona ukube ekuseni uvusa amandla akho uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo, siyabonga undlu likaNkulunkulu, siyabonga Jehova Sebawoti, siyabonga Jehova Jireh, siyabonga omniscient, omnipresent, siyabonga, siyabonga undlu likaNkulunkulu wena wabhotshozwa ohlangothini ngenxa yethu. Sibonga igazi Baba wethu ongcwele elachitheka ukuze sifumane ukuphila, ukuze sifumane ukusinda egazini likaJesu. Babona amandla onke, siyabonga ekuseni ukuthi nezintaba namagquma nolwandle. Sithwale.